Let's gaze indaba ze1KZNTV uyifundela usamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli. Nazi ke ihamba phambili osukwini namhlanje. Umengameli wezwe uvuleke isibhedlela Kwamashu, Umhlengikazi Ubulawe emsebenzini kanti ke kuvulwe elamakhono eMsinga. Umengameli wezwe Uramaphosa umuse kuba abantu baseThekwini kakhulukazi ku-Inc okuyinanda intuzuma naKwamashu ukuthi ke basithande baphinde basivikele isibhedlela sabo iDr Piklika Isakaseme Memorial Hospital. Uramaphosa usho lokhu ngesikhathi kuvula ngokusemthethweni ke lesi sibhedlela elokishini laKwamashu. Kube injabulo yodwa kwamanye amalungu omphakathi aku-Inc area eThekwini njengoba umengameli wezwe ebekade ezovula ngokusemthethweni isibhedlela iDr Piklika Isakaseme esizinze elokishini laKwamashu eduze nenxanyathela eBridge City. Ngaphambilini kwaba nezikhalazo eziningi kumalungu omphakathi akulezi indawo ekhala ngokungaqashwa, kodwa umnyango wezempilo wakuveza ukuthi zabaningi izicelo owazithola kodwa izikhala zomsebenzi zazilinganiselwa ngaphezulu nje kwenkulungwane eyodwa. Kunjalo amathuba omsebenzi besingawatholi vele egcineni kosuku amathuba omsebenzi asikwazi ukwathola sonke, otherwise kunabantu abaqualifyayo ukuthola, although ezinye izinto sibuke sabuka ukuthi sizothini because umphakathi omningi uyakhala kumanje ukhalela ukuthi kunabantu abangaphandle abala angebona bendawo, kodwa siyacabanga ukuthi from there njengoba sekuvula isibhedlela umongameli kuningi akushilo ukuthi kusazoqashwa. Ngiyacabanga ukuthi amathuba omsebenzi asazovuleka nathi mhlambe soba available kulawo mathuba, mhlambe siyalida kuona ukuthi sikwazi ukuthi singene isibhedlela. Sifisa nje ukubonga kakhulu umongameli ukuthi azosivula lesi sibhedlela lesi esicabanga ukuthi sokwazi ukulekelela kakhulu. Siyazi ukuthi isibhedlela bekade sisetshenziswa abantu abaningi bakandi imagandi begcwala kakhulu, so kuba khona kwalesi sibhedlela sicabanga ukuthi abantu bazokwazi ukuthola usizo ngokusheshsha. Umengameli ethula inkulumo yakhe unxuse kakhulu umphakathi ngokuthi uzivikele lesi sibhedlela. This hospital was built at a 2.7 billion rand budget. You now need to make sure that you budget the maintenance of this hospital. And sifuna ukuthi thina sonke esiphuma kule ndawo 1.5 million people of us, we must be proud of this hospital. We must see it as our hospital. We must look after the hospital. Abasebenza la, we must maintain this hospital. Treat it as your own. So let's all work together so that the benefit of having this world-class hospital is spread to all our people. Kusenjalo umengameli uphinde wabonga nongqongqoshe bezempilo bangaphambilini kanjalo nondunankulu bakulesi sifundazwe ngokuqhubeka nokulokhu beqhugquzela benza umsebenzi wokuthi lesi sibhedlela sigcine siphelile. It's a day to celebrate and also to honor uDr Zwelini Mkhize owaye uMEC ngaleso sikhathi wakwazi ukuthi abe nombono, waba nombono ukuthi siyakhe isibhedlela esinje. Siyakubonga Dr. Zwelini Mkhize. We thank you for what you have done, for what you did to get this hospital under UPI uhlizla. Siyakubonga. Sibonge kakhulu. Khabazela. Siyabonga. And ngithanda ukubonga all the other MECs who came after him and all the other premiers who also came after him as a premier, who kept this dream, objective and memory alive. Siyabonga ukuthi you were able to make sure ukuthi lesi sibhedlela sibakhona. Ngaphambi kokuthi ayoba nomhlangano nomphakathi uqale ngokuvula isichuse esinayo loyo owengumsunguli weANC oqanje ngaso lesi sibhedlela. Waphinde futhi wangena ngaphakathi kusona ukuhlola amagumbi akusona lesi sibhedlela. Kutebo Hospice wezindaba ze1KZNTV ku channel 261 ngikwamashu eThekwini.
Imeya uMasipala uMhlathuze nyakathi nesifundazwe KwaZulu-Natal uXolani Ngwezi uhambeleke umndeni omhlengikazi obesebenza ngaphansi komtholampilo wabasebenzi odutshuleke wabulawa ngehluku ngumnyeni wakhe ngoLesithathu. Umufi kuJabulisiwe Mthetho beneminyaka engama-41 ubudala udutshuleke esemsebenzini. uNgwezi ke usigxeke kakhulu lesi sigameko sokubulawa kwesifazane ngalolu hlobo. Zisalokhu ziqhubeke njalo izigameko zokubulawa kwabesifazane ngesihluku abathandiweyo babo. Esigamekweni sakamuva wesilisa waseNgwelezane uDubule wabulala ngesihluku unkosikazi wakhe uJabulisiwe Mthethwa obesebenza njengomhlengikazi kumtholampilo wabasebenzi bamasipala waseMhlathuze. Imeya lo masipala ihambisana nemeya yomasipala uMfolozi kanjalo nosomlomo waseMhlathuze bavakashela umndeni kaJabulisiwe Mthethwa oneminyaka engama-41 wasemgatshelwa ukuyobhonga emswaneni. Umfowabo kamufi uthi kuyathusa lokho kwenziwa abantu besilisa, waveza ukuthi ukufa kwadadewabo kuzoshiya esikhulu isikhala emndenini. Sizizwa siduduzeka siwumndeni emva kwesehlo esingagwinyisa amathe esisehlele esingemukeleki neze esingazi ukuthi uhlobo lwamadoda olunjani olungathatha isinqumo esifana nalesi. La ekhaya emndenini akwamukeleki namanje uma nangu namanje uhleli lapha emseleni. Ubaba njengoba kade nikwithuba manje ukuthi ekhulume nabahlonishwa laba bebezivakashela akakwazanga nokukhuluma. Imeya uXolani Ngwezi usigxeke kakhulu esigameko esithinta abasebenzi balomkhandlu bobabili kwazise nalo wesilisa ubesebenza ngaphansi kwawo lo masipala. Sinxusa nje ukuthi amaphoyisa aphume impela inkalo zonke efuna umsolwa. Naye umsolwa ke okukubi kakhulu ukuthi naye umsebenzi futhi kumasipala wethu. Khona bobabili bengabasebenzi kumasipala wethu. So ke lesimo sisenza ngempela sizwele kakhulu noma besivele sizozwela noma ngabe besenza kakuphi endaweni yethu yaseMhlathuze. So nginxusa kodwa bonke abantu baseMhlathuze ikakhulukazi ke engidimeni yabasebenzi ukuthi ke baduduzeke uNkulunkulu abe nabo abaqinisa sonke isikhathi. Njengomkhandlu sizokwenza izaba zokuthi labo basebenzi abebesebenza naye lo ongasekho bakwazi ukuthi bathole ukwelulekwa ngokomqondo ngoba impilo kufanele ukuba iqhubeke. Inhlelo sizoba khona ke going forward kusuka ngomsombuluko kuyale already ngesikhathi kwenzeka lesi sigameko abasebenzi bengasebenzi sithiya ke beyosebenzela babesemakhaya. Kanjalo nemeya uMasipala uMfolozi uXolani Bhengu uthi balinganiselwa kubantu abahlanu asebebangcwabile ngenxa yokubulalana emva kokuphambana kwembono. uBhengu uveza ukuthi bahlela umcimbi lapho beziqwashisa khona abantu besilisa ukuba bavikele imbokodo. Kuyishwa ukuthi ngempela la kumasipala waseMfolozi cishe abantu sesikwazile ukuthi sibafihle ngesandla sokuthi bebulawa abathandiweyo bawo. Uma ngibala nalomndeni esiwa kuwo namhlanje kusho ukuthi sebeyihlanu. Lokho kusho ukuthini na? Kusho ukuthi ke uMasipala ngempela waseMfolozi sizwakalisa ukulwisana ukusigxeka lesi sigameko sokuthi uma abantu bezithandane noma babashadikazi mase kufika la kuphambana khona bese kuthi owesilisa akwazi ukusebenzisa amandla akhe ngoba owesifazane engekakwazi ukuthi ayivikele. Siyasigxeka kakhulu lesi sigameko lezi ezenzakalayo njengoba siyazi ukuthi sesiqale inyanga kaDisemba. Ngiyafisa ukusho ukuthi kukhona nathi sikuhlela ukuMasipala ukugqugquzela ukuthi abantu akube ivangeli la wonke umuntu ukuthi silwisane ne-JBV siphinde futhi sivikele abantwana bethu. Kubukeka usemkhulu umsebenzi okumele wenziwe ukulwisana lezi sihlava lapho abesilisa bebulala khona abesifazane. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi Maphumulo eDondotha. Lizokhiqiza ke onjiniyela bohlobo oluhlukile futhi ke olungajwayelekile ikolishi lamakhono laseMsinga. Leli kolishi ke lingaphansi kwesikhungo eMgungundlovu TVET College livulwe ke ngokusemthethweni nguNgqongqoshe wemfundo ephakeme nezobuchwepheshe uProfessor Blade Nzimande. uNzimande ke uthi ke kuyingqophamlando lokhu uthi ke okuhlose ngayo ukuqeda igama elibi ngendawo yaseMsinga lokuduma ke ngesibhamu kanye nempi. Uthi ke umphakathi uzohlomula kakhulu ke njengoba ke kuyikolishi lokuqala ngqa. uNgqongqoshe wemfundo ephakeme nezobuchwepheshe kuzwelonke uDokotela uBlade Nzimande uthi kuwumlando ukwakhiwa kwekolishi eMsinga njengoba kungelokuqala ngqa. Usho kanje eyovula ngokusemthethweni uMsinga campus ongaphansi kwesikhungo uMgungundlovu TVET College. Lesikhungo siyingxenye yezikhungo eziwu-16 esiqala ukuzakha eminyakeni cishe 6 edlule.
sibhekise sizakha kuphela zonke lezi ezu-16 ey'ndaweni zasemakhaya ngoba la kusenesidingo khona esikhulu kakhulu sey'khungo zabantwana ukuthi bakwazi ukuthi bathole amakhono nanokuthi bazithuthukise ngemfundo uma sebeqede esikoleni. Iy'ndawo zasemakhaya zisathanda ukuba nenkinga kakhulu. Kumlando-ke lokhu ukuthi okokuqala akukaze sibe khona isikhungo esinjenganale endaweni enjengaseMsingi. Ikona kubaluleka kwaso. Enye into eyenza ukuthi ey'ndaweni ey'ningi sikhetha indawo yaseMsingi. Indawo yaseMsingi inabantu abaningi kakhulu. Mina nje iyona into eyangihlupha esathi uma siyixoxa lento ukuthi le ndawo inabantu abaningi kakhulu. Abantwana bala kufanele baphume bahambe baye kwezinye indawo. uNzimande uthi leli kolishi lizoshintsha indlela umsingi odume ngayo. Umsingi indawo edume ngeibhamu nokudubulana. Indawo yaseMsinga manje sekufanele idume ngemfundo ukuthi indawo yemfundo la eMsinga. Enye into ebalulekile okufanele ngisho ngalesikhungo. Kuphela kwesikhungo iKwaZulu Natal njengoba ingaka amakolishi esinezifundo okuthiwa imechatronics. Ayikho le mechatronics ngeke uyithole indawo zoyithola eMsinga. Oyiphini lemeya kumasipala uMsinga uveze ukujabula. Sijabule kakhulu njengomasipala waseMsinga ukubona ikolishi elihle njengaleli liphakathi kwethu eMsinga emakhaya la ongeke uzucabanga khona. Kodwa ke kakhulu siyabonga kuye ubaba uJaji uMadondo, ukhansela uFJ Sikhakhane abahamba ukhulu iqhaza ekuthenini begqugquzela ukuthi eMsinga sishintshile. eMsinga nathi sesiyathanda ukufunda, sesilule engqondweni ekufundeni, asekho lula kakhulu lokho esaziwa ngakho. Kanti leli kolishi lithakaselwe kakhulu nayilowo oyisekela mengameli wamajaji kulesifundazwe uJaji Mjabuliseni Madondo nophinde abe ngumtsinsi kule ndawo yaseMsinga. Inhloso yokuthi kube khona icollege la. Le ndawo yakithi nje kuyibona nje ayina firm, ayina ndawo abantu abasebenza kuyona ngaphandle kokusebenza etolo nje endaweni ezimbalwa. Izingane zana futhi zimpofu. Nendawo nje ke isimo sayo siyaphoqa ukuthi ithuthuke ifane nezinye indawo. Izindabeni za1KZNTV ku-Ayanda Dube ngisecwaka eMsinga. Usizi-ke libhalwe emehlweni emndenini kaNathi Bhengu wasembabane eMsinga odutshuleke wabulawa ngabadlodlo ngolwesithathu eNtathakusa. Lo mndeni-ke uthi kutheleka abakamaphoyisa kulomuzi afike kaqonda ngqo kwindodana yawo avulela izulu lezandla amshiye idindilizile. Ngokusho kwalo mndeni kamaphoyisa awagcinanga lapho ngoba-ke aphinde asinazibethela ngenduku kumalungu omphakathi abefuna ukwazi ukuthi ngakuba uBhengu ubulawe lesiphi isizathu. Ufuna izimpendulo umndeni wakwaBhengu embabane eMsinga kulandela isehlakalo sokudutshulwa kubulawa ilunga lalomndeni uNathi Bhengu. Ngokusho kwalomndeni amaphoyisa ophiko leNIU afika kulomndeni kuzosa kube ngolwesithathu abe esevalela umama kaMufi kanye nomkakhe endlini eyodwa aqhubeka afuna leli lunga nokuyilapho bezwe sekuqhuma khona isibhamu. Thengizora bobugodlogolo ngezwe sekuqhuma isibhamu engezwe siqhuma kabili isibhamu endlini kodwa waqhubeka umsindo wabakhona. Hayi-ke bahlala ke lebaleni bahlala lebaleni thema kusake ukuthi dwe belokhu begadile nje ngebhamu ngingayazi into endlini eyenzeka endlini la ukhona khona umntwana omfana. Ngabe sengibacela uma sekusile ngathi mina ngicela ukuyobona ukuthi nimenzeni. Bathi umthetho awuvumi ukuthi umbone. Hayi ngabe lapha ngisahlala amagodlo kube siqhuma endlini eyodwa. Bathe besuka lapho kwase kufika umuntu owathi ungumphathi wesiteshi sasothukela. Ngahamba ngacela kuye futhi ukuthi kuya wathi mabekezela uzobuya ubona. Hayi ngaqhubeka ngabekezela ngahlala kodwa kungasavuma. Uphinde wadalula ukuthi wenqatshela ukuyibona indodana yakhe kuze kufika imoto ethwala izidumbu okuyiyona eyahamba nomufi. Kwadlula ke lapho kuthe kusura lapho ngabona sebefaka ibhande leli likhomba ukuthi akudlulwa la umonakalo. Ngabuza ngathi mnawo ngoba senifakile ibhande ngichaza ukuthi umntana amsefile yini na. Bathula bangangiphendula. Ngaphindela kibo futhi ngayocela ukuhamba ngiyobheka endlini bathi ngeke ukwazi ukubheka endlini. Okay, wabe sethi lo mfana ade ngibhalisa mama hlala phansi bekezela. Imina engizakukhulumela ngizokutshela futhi mase ku right ukuthi usungayi kuyobona. Ngithe ngibona wakufika imoto ethwala imizimba esithule. Hayi ke ngaphindela futhi ngayocela wathi mama bekezela ngabekezela. Uthe igcina ke wayeseze ngitshethi usungeza
ngesaba ukutshela umakoti ukuthi makoti asihambe sobheka ngazihambela ngedwa ngahamba ngafike ngambheka hayi ngafica sebemlalisile estration ngamlungisa bamthatha bahamba na. Lo mndeni ubika ukuthi bazamile ukuvula icala estation samaphoyisa eMsinga bahlangabezana nembibizana. Ile izolo sithi siyovula icala ngokufikelwa amaphoyisa azokwenza umonakalo nje singazi ukuthi umuntu wenzeni. Sifike lapha base bethi icala lizivule lona ngesizathu sokuthi bona bafonele epolice station sothukela bafike basho ukuthi bebethi bazosebenza endaweni yaseMbabane sekuvela ingozi ngoba umfana ade bethi bamfunisa evela wabadubula nabo base bemdubula. Khona manjalo lamaphoyisa aphinda ashaya amalungu omphakathi abezobheka umonakalo emva kokuqhuma kwesibhamu. Kanti imizamo yokuthola ukuphefumula kwamaphoyisa kwaZulu Natal ngokomlomo kaRobert Nechundo kuyena okhulumela amaphoyisa kwisifundazwe uyichithile yonke lembiko uveza ukuba umndeni bekufanele uvule icala kanye nokuthi uthola inombolo yecala uma livuliwe. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV ngisemsinga. Asike sisishelele etolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Asikwamukele ngembukeli ubukele indaba ze1KZNTV nazi ke esithi zone ihamba phambili. Umengameli wezwe uvuleke isibhedlela Kwamashu Umhlengikazi Ubulawe emsebenzini kanti ke kuvulwe elamakhono eMsinga. Abahwebi abadayisa ke ezidaladini zedolobha iTheku sebezwakalise ukuthi ke bafuna lingenelwe ke yihhovisi lemeya udaba longanikwa kwabo izincwadi zezimvumo zokuthi ke bekwazi ukudayisa ngokuthula kuleli sonto ke labahwebi babhikishe ngaphandle kwase City Hall bekhala ke ngokuhlukunyezwa ngamaphoyisa kamasipala ubasusa ke kula bedayisela khona. Bezikhulumela ngokwabo labahwebi bathi bazibona becindezelekile kodwa bokufika bona benenkululeko ngaphansi kamasipala eTheku. Into eletha abahwebi labonkana ukuthi njengamanje kunokhondolo olwenzakalayo lokusetshenziswa kwamaphoyisa ukususa abantu base South Africa emgaqweni kodwa abathintwa nangebhada bokufika banamaphepha abahluka abathinteka abathikimezeki kuliwa shaqana abantu bakithi esithi ke thina umuntu wase South Africa une permit noma kana permit we don't think njengamanje uhulumeni ophethe kufanele ibuke ngaleyo ndlela kufanele uhulumeni ophethe uunderstand ukuthi izwe libhekene nenswelo ngqesho unemployment izwe lakithi libhekene nendlala poverty izwe lakithi libhekene nokungalingani so into yokuthi kusetshenziswa ama permit ukuze kuhlukunyezwe abantu base South Africa iyona into esingahambisani nayo total kube kukhona abantu abagcwele imigwaqo yeTheku abangenawo ngisho amaphepha kubase South Africa bona basebenza udede futhi basebenza ngendlela abayithandayo singakuthatha nje sisenze appointment nawe njengamanje kwesakhe nje usuku ufike nezikhulu zakho sikuthathe sisuke nawe phezulu epoint siyokushaya nawe le phansi emathuneni sikhombisa ukuthi iTheku selabanjani. Bathi mningi imhlangana seke baba nayo nekomiti elibhekele ukukhisha kwezimvumo zokudayisa kodwa leyo mhlangano ayikaze yathela izithelo. Sicabanga ukuthi thina mhlawumbe ingaphe kwamandla into yabo ngani ngoba engxoxweni zethu siyavumelana nabo uma sixoxa sinama minute aveza ukuthi siyavumelana ngalokho kodwa uma sekufanele kwenzeke okuphambene kunalokho esikuxoxa emhlanganweni obese kusinika ke lento yokuthi mhlawumbe kunokwenzeka ukuthi ingcindezi nabo bayithola kulona ihhovisi lika Mayor. Usiphawulela umasipala uthi unazo izinhlelo zokubenzela izimvumo ukuthi kukhona nemigudu okumele bayilandele kodwa inkinga ekhona esinayo ukuthi zesengikuthela ngicabanga ukuthi ngikuthela bikade ingo September August this year ezizo zathi esidala singena longo ngikuthela ingoba eThekwini sinabantu abarejistile abanemvumo abayithatha abayinika abantu bangayisebenzisi bona babarentile eThekwini sinabantu abangena imvumo zokudayisa abalawo 3 to 4,000 nokho ezamayo abaye bawuthi sibasize mebe nazo zonke izinto ezeyisuke zifunakala. Kutebogo Sibisi eThekwini.
Inkantolo kaMantshi yasempangeni ihlehlisele kumhlazi ngama-30 kuLwezi icala labasolwa abathathu abasolwa ngokubulala lo wayekhansela le-ACDP ngaphansi kwamasipala uMhlathuze uJohn Mnyaka wayephinde-ke abe ngumfundisi. iMantshi-ke iveza ukuthi umsolwa wesithathu uSipho Nxumalo ufuna-ke ukuxoxwe nombuso ukuze akwazi ukufaka isicelo sebheyili. iMantshi iveza ukuthi-ke kuzocaca mhlazi ngama-30 kuLwezi ukuthi kumsolwa uyayithola yini noma uyakwazi nokuthi afake isicelo sebheyili. Liphinde lahlehla icala labasolwa abathathu abasolwa ngokubulala lo wayekhansela le-ACDP uJohn Mnyaka ngaphansi kwamasipala uMhlathuze nowayephinda bomfundisi ebandleni lakhe enseleni. Abasolwa ngoPhakamani Khumalo, uSandile Mabuyakhulu baseMatshana empangeni bayinqabile ibheyili, kanti uSipho Nxumalo kungumsolo wesithathu okuyena ofuna ukufaka isicelo sebheyili ucela ukuba kuxoxisane nombuso ukuze akwazi ukufaka isicelo. Umfowabo kaMnyaka uthi abathukile ngokuhlehla kwaleli icala kodwa bafuna ukubona ubulungiswa. Sesizwile ukuthi icala lizobuye lingene mhla ka-30 nokho asethukile kakhulu ngoba bachazile izathu ezenza ukuthi kube yini, so yilokho engingakusho. Mangabe bungakatholakali ayikho futhi nathi into esingayiphoqa. Yebo khona kumnandi kodwa ayikho into esingayiphoqa. Umthetho uhamba ngendlela yawo, kwesinye isikhathi uba in your favor, kwesinye isikhathi kube opposite. Ngeke sisho lutho, siyakwemukela. Leli cala kulindele ukuthi libuyele enkantolo kaMantshi yasempangeni mhla zingama-30 kuLwezi. Kanti umndeni usuveza ukuthi awufisi ukubona lo msolo wesithathu ethola ibheyili. Umsolo uNxumalo kuvela ukuthi yena ubanjwe esebhaca esifundazweni eMpumalanga, kuvela ukuthi uyena wabongqondongqondo ekwakhiweni kwetulo lokubulawa kukakhansela uJohn Mnyaka. Ngicabanga ukuthi konke kuyoba phezu komthetho, kodwa njengathi njengomndeni kube besizenzela bengeke ayithola. Kulendele ukuthi kucace uma selibuyele enkantolo leli icala ukuthi ngabe umsolo wesithathu uyayithola yini ibheyili. EMSEBENZINI.1KZNTV kubika uThabani Maphumulo empangeni. Zishaya kaMakhali zakhamuzi zakuleli ngembiko yakamumva eveza ukuthi-ke lehlile izinga lokungasebenzi eNingizimu Afrika. Ezinye-ke zezakhamuzi iy'thimba lezindaba elibe nengxoxo nazo zikuchaze njengenganekwane-ke lokhu okuvezwe nguhulumeni njengoba-ke kunezinkumbi zabantu abaduva emakhaya neziqu ngenxa kwentuleka amathuba emisebenzi. Ngiyathuka noma ngathiwa abantu basebenza abantu belambe kangaka. Iy'ngane zethu ugqokile zinamajazi kodwa ahlele emakhaya. Nabathathwa kuthiwa bamatoho. Kuncane nje kuncane usebenza 6 months umuntu ahlale phansi. Izingane eziningi bathi bazama abatwana akuzameki. Ayikho impela into esihleli nayo eSouth Africa, akukho umsebenzi amathuba ezingane umsebenzi. Yabona ngikhuluma namhlanje abatwana bazama lemgaqweni. Hayi akukho lutho abathenga bekho kuningi abadayisi kunabathengi. Ngakho angeke impela siliphasise lelozi lokuthi abantwana sebewutholile umsebenzi. Uhulumeni asikambone esixhasa ngento eziningi. Asikambone uhulumeni evula amathuba omsebenzi. Awekho amathuba omsebenzi ingane ehlele emakhaya. Siyacela ukuthi akasiza akasivulela amathuba omsebenzi. Abatwana abahleli balambile. Ubugebengu bungaka nje ngoba abatwana balambile. Basigqekezela benza yonke into ngoba balambile, abanawo ngisho insipho yokuwasha. Ngakho siyacela ukuthi uhulumeni akakavulela abatwana abavulela amathuba. Nathi size sibone somama cha sesikhulisile abatwana bagqokile amajazi bayizinto zonke kodwa umsebenzi awukho. Mina ngokwami ngikuboni lokho ngoba nokwamanje sisesebaningi sihlele emakhaya abanye abasebenzi. Kumanje siphume emakhaya nje size siyacabanga ukuyizamela ngonqutha amathuba omsebenzi awekho. Kakhulukazi futhi nale Greater mina angakaboni lutho badla umsebenzi. Sikubona kuyiphutha lokho ngoba abantwana sinabo bahlala emakhaya kodwa abasebenzi. Likhona nephutha elenziwa uhulumeni esilibona ukuthi lona imbangela yokungasebenzi kwezingane zethu. Ukuthi sekufike abantu abaningi basemazweni angaphandle baqeda umsebenzi baqeda imali. Wonke abelunga osinabo thina la South Africa yabethu abasasebenza abantwana kufika abantu bangaphandle bezosebenza khona. Ukho umsebenzi kulelizwe lakithi
uma umuntu ethi kunomsebenzi cha udlala ngathi ingane zethu ugcine emakhaya zibhukuza namajazi ezinye zifundile ne-certificate nezinye zinama-security kunawo wonke nje kodwa umsebenzi iwona ongekho manje besinxusa-ke uhulumeni ukuthi akasho kuyikona uhulumeni angasho kungekona akasho kuyikona ukuthi njengamanje iy'ngane zethu zondliwa yithina omkhulu ngenxa nosonda sondla iy'ngane amazukulu bethu ngoba manje akusetshenzwa awukho umsebenzi engikucelayo kumina uhulumeni njengangongaba mnjabodwa sizofa thina sibulawe indlala nje ngoba ney'ngane zethu futhi kufanele ngabe seziyasebenza akawukho umsebenzi kule ndawo izinto ezikade zikhona la bekukhona o-ZG kukhona o-NPA kukhona o-Railway bakuvala konke lokho kwathiwa nje hayi kwaphela uzabe ukhonjwe umsebenzi njengoba ngisho nje mntanami ngithi cha hayi thina sithi emoyeni hayi akabuyise umsebenzi ngoba phela siyavota yonke iminyaka mase kuthiwa kuyavotwa nje sithathe amavoti siyovota kodwa asiyiboni into esiyivotelayo. Asiphinde futhi sitshishelele etolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi-ke bekuyizona ebeyihamba phambili. Umengameli wezwe uvuleke isibhedlela Kwamashu, Umhlengikazi Ubulawe emsebenzini kanti-ke kuvulwe elamakhono eMsinga. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakulelile ku-18.84 emaqhathaniswa nedola semelika libu-23.61 emaqhathaniswa nopondo waseBrithani libu-20.54 emaqhathaniswa ne-euro lase-Europe igolide lona $1,992.80 i-ounce wolongahliziyo wona u-$81.42 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ubhekwe ngabomvu umdlalo wakusasa we-DStv Premiership phakathi-ke kwezigamagembula Orlando Pirates ne-Richards Bay FC ezimnyama-ke ehlezi endaweni yesikhombisa kulokho ziya kulo mdlalo zifuna-ke ukuvala igebe lamaphuzu ayisishiyagalombili elivuleke iMamelodi Sundowns eqhokeleke esicongweni ngokunqoba-ke yonke imidlalo eyisishiyagalombili ye-league eseliyidlalile kanti-ke Natal Rich Boys yona ifuna-ke ukuqhubeka nomqiqo wawo wokunqoba-ke imidlalo ilandelana njengoba-ke isanda nakunqoba ngegoli elilodwa eqandeni kwi-Cape Town Spurs. Lo mdlalo kuzoba kase-Kings Wellington Stadium eThekwini kokugamanqayo kwehora lesithathu kusasa ntambama. Nasi-ke isimo sezulu esingalindeleka. Bukelike siyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje nawe-ke asihlangane kusasa futhi ngathi isikhathi esifanayo phela sonke mnandi. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.